Akekho umuntu owazalwe nganayo inhlanhla. Unayo inhlanhla yakhe yemvelo. Wonke umuntu uzalwe efumbethe. Left and right usuku lwakhe lokufika eliphethe ibusiso usuku lwakhe lokufa. Akekho umuntu owazalwa engafumbethe. Sichitha ukuthwala bese siletha isibuso sakhe bese isibuso sakhe simembatha njengeinwele zakhe. Ithini indaba inhlanhla wena ubona kanjani? Wena usho ukuthi wena ngeke uphinde uthwale. Angizange ngithwale mina ngangathi phela ukuthi mina ngathwala umuntu wangifaka uSampati ngingazi ngoba mina wayethi uyangiqinisa efikile ngamthanda ngambona ethembekile ngoba naye ngeke uphinde uqine ngiphile ngiqine ake ngibingelele mbukela lapha ekhaya igama ngomzothule ngwakashambe isibongo uma fufuka njengetengabanisa banisa bongo sakala lamaqodo lola bofaza nokwajisa ukudla kudla uthi mawuvimba ngala uthi kusungale umkhovo oyiphama deno shasa ngitela ngila ngiphethe isandla somlilo udokotela omkhulu la sithi khona uphila kanjani dokotela angivele ngikubingelele mteka baba ngiyabingelela kakhulu Nhlanzi ngiyabingelela kakhulu usuyithakazelile ngeke ngisakuthakazela usanda somlilo umfana wakamiya ozalwa ubaba wakaMadlala ngibingela bonke nje ababukele kulesi sikhathi udaba lonke esizokhuluma ngalo nokubaluleke kakhulu ukuthi abantu bezwe ukuthi emhlabeni kumele kwenzakaleni kubona ngoba impela ziyakhala ziyabachotha hayi ukuthi kanjani ziyabancinza futhi abakachuthwa abanye bazama ukuchutha bazama ukutakuleka kodwa abakatakuleki kodwa ke ngizama ukusho ukuthi ngimisela ukuthi baqonde bazi ukuthi kuyiyona yipi indlela bantu labakamveli nqangi engase inisize bakamveli iqali engase inisize enikhiphe kulolu gibe nikulona noma kulesi sigodi sosizi elibhekene naso ninabantu bonke nje basehla neAfrika nabantu bonke nje abaphilayo kusukela emakhosini egodi ngegodi kuyakusukela ekubuseni kwabantu kuyakusukela ngisho emphakathini kuyakusukela kosopolitiki kuyakusukela wonke umuntu sibheke nalonselelo njengamanje ukuthi sithini ebusweni bomhlaba thina amadoda sithini thina bomama ezizela izingane ezihlobongayo nezezongalungile emasikweni nasemthethweni nomveli nqangi nethonga esibhekana nalo sibhekana kanjani injalo indaba emake uthinta umiya uphinde uthinta uMadlala akucacise kuleyo ndaba ekamiya noMadlala ngoba egcineni isazi isandla somlilo ekuthena ukuthi yena ungumfo kaMadlala kumnandi phela lokho ngiphuma komalume komalume ikamiya ukhulele khona komalume ngizalwe khona ngumlanjwana kodwa ubaba wami kuMadlala bese kuthi ngapha komalume kwamiya masokhuluma nesizwe sakithi bese kuba khona ukuxhumana kwabantu bakaSukude nabantu bakaHadebe abantu bakaHadebe ngoba nakhona lapha elibeni likama salabhalwa konomvume Hadebe sasethi Radebe ke ngokwalana ke ngokwama ID ngizama ukusho ukuthi kukhona ubuhlubi obukhona bokuhlangana kwamathonga athize emlandweni okuphila kwenyama nogazi lomuntu uma sisaqala ngomlando ngoba abantu kumele bathole ukuthi isandla somlilo kahle umuntu ophiwa amandla okusindisa umuntu onenkinga yethonga nonenkinga yomsamo nonenkinga yilwane nonenkinga yokungakhulumi mayengakhulumi phecelezi nonenkinga nje yokuthi akayiqonda ukuthi ubani umsamo ke uyaye ube kanjalo engiyaye ngiwulungise kumuntu kodwa lo msama ngulungisi nganaye udriver ngino driver kade nginabo driver kodwa ke akeke afuna ukungena la imake ake sibuye ke sandla somlilo sike sakhuluma nawe before yebo besithinta kakhulukazi indaba yokuthi wena njengosandla somlilo uke walanda uSampati uyayibona leyo nto wakusebenzela uSampati sifuna ukubuya la ekuthenini ukuthi uSampati wathi wena uyazala usuku nosuku unabantwana uSampati uzala usuku nosuku ngifuna ukubuya la ekutheni ukuthi yini wena ekuphushayo ukuthi usebenze manje kusayiyona inzalo kaSampati noma uphushwa yithongo uyabona muhle umbuzo wakho abantu bayafuna ukuphila enyabeni negazi labo engakusho uSampati akasenayo indawo ngoba inanda dam mhlazane ngiyalelwa inkosi yamaNazaretha unyazi lwezulu enanda dam kwaba ukuthi ngingaxhumani
nazo zonke ezinye izinto. Ubaba uNyazi lwezulu lufika kimina vele izinto nginazo kodwa umkhumbuso uyaqwila. Ayithatha leyo. Imake makucula umkhumbi kucula umkhumbi onosambathi. Onosambathi. Okay. Usethi Mntanamambe nanda dam. Wangiyalela indawo bakhona kofakazi. Abakubona lokho kukhona nomnye ufakazi baba uGav nabanye bakamkhize nabanye nje. Sagcwala eKhantama siyongena ehlathini sifuna ukuyobona lento eshiwoyo inkosi yamaNazaretha. Yo yeah. Ukuthi ngempela kwaku2016. Ngeke ngidlale ngalento. Yeah. Noma ngathiwa mhlawumbe ngingashona namhlanje kodwa lento akuyonto okudlala. Yeah. Nangempela ke nebala saya lapho kwathatha isikhatshana umnyando usahamba emhlabeni akasekho wayelapha eDube Village. Bengisavele ngisebenza ke lapha eDube Village. Kodwa ngisasebenza kodwa umkhumbi uya ngokuzika ushona phansi. Kodwa ungakashoni phansi ngokugcwele. Yeah. Saya ke lapha eNanda Dam la khona ngafike khona ngawathola kamandla ke ukuthi ke ngiqale ngisebenze kahle. Ngatshelwa futhi ukuthi ukusebenza kwami akuzukwenza lokhu okuyihaba. Ihaba yini na? Ukuba nako konke kokukhulu nje kube mnandi. Uba nako konke nje futhi kuba kuhle nje ngoba amakhosikazi amahle uyawathola. Yonke into ihaba ke lelo. Imoto oyifunayo uzoyithola. Nako konke nje ukudinga uzokuthola. Kakhulukazi ungene package ungene kamnandi. Uyabona ungangeni ubuzwa aba security. Ube umhlonishwa. Ngikhuluma ngebhange. Manje ke konke lokho ke kwagcina ke sekwenza ukuthi ngiyibuza ukuthi kwenzakalani. Ngathi ukuziba kodwa kwathatha isikhathi ukuthi ngikulandelele lokho. Sagcina soyibheka leyo ndawo. Cha sasifika sayibona. Yaba njengoba ngikhonjisiwe ke yona. Yeah. Ngikhuluma ngendawo. Angifuni abantu bathi kusasa ukukhuluma le ndawo lengikuyona. Yindawo engakhonzwa uyena ubaba. Make uyasebenza kuleyo ndawo. Ngiyasebenza kuleyo ndawo phela noma kungekho busy. Ngoba phela ayinayo phela number 2. Ayinayo number 2 yona. Imi nomuntu wayo nje omile iyona ke ngisebenza kuyona. Make umuntu wayomile ubani wena noma yini? Mina ngumsekeli wayo phela umuntu wayomile yini? Isithwalo noma yini? Akusasona isithwalo. Akusasona isithwalo kade sathwebuleka. Okay, asibuyele la esithwalweni ke. Usambadi ube khona wathi wona ubezalela bani? Bezalela wena noma bezalela abanye? Uma ezala usambadi uyaye ahluphe kakhulu. Ubezalela izingane, ubezala izingane zikabani? Ezakho noma izingane zakhe usambadi? Bekuyingane zakhe. Kodwa bese kuba nomthetho. Wena uhlobene nalezo zingane? Hayi angihlobene nazo, angisangihlobane nazo. Bekwenzakalani? Bekuba ukuxhumana kube khona lokho okufanele mawukwenze. Okwagcina naye lo wayenginikeza usambadi owagcina naye ehambile baleka ngoba wayethi yamshisa lento wagcina naye seshonile. Yeah, wagcina eshonile. Okay, waphuma lesiso. Ake sibuyele la ekusebenzeni kwakho manje. Usebenza kanjani? Ulapha ngamanzi noma ugaya umuthi, ugaya impande? Yiloko kwathi inhlobo enhlanzi mina ngisebenza ngamanzi. Oh. Yiloko kwathi inhlobo ngisebenza ngamanzi bese kuba yiwashwe engimixayo. Kube impepho, kube usawoti. Kube into nje elokhuzile kodwa futhi lento ayikakaze ingihluphe. Futhi lento ayikakaze ingihlukumeze. Futhi lento ayikakaze ingiphathe kabi. Ukuthi yasuke yakhula kakhulu yabankulu. Ake sibuye ke mfowethu, unkosikazi uhambile, uke wakhuluma indaba kankosikazi ukuthi waphupha ebusuku elele njengoba umuntu uyalala ephuphe, usambade sefuna ukudla unkosikazi. Kumanje umuzi kaMadlala noma umuzi wakaMiya mawuthi ukhulele ekhaya komama, uvusa owakaMadlala, mawuvusa umuzi wakaMadlala, uvusa ngaliphi manje usambade sengekho? Ngabe kukhona okuhlanganayo ukuthena ukuthi ubuyise isithunzi somuzi? La kaMadlala akulula ukuthi ngithi ngingaxela kakhulu khona ukuthi umuzi wakhona ngiyawuvusa. Bangixolele nje abantu bakhona bangibona. Into ebaluleke kakhulu njengamanje ukusiza umphakathi. Lona inkinga. Abantu bayakhala, abantu bakhipha imali ezinkulu. Bedlala abantu bayakhala kakhulu babengibona. Ngoba balazi igalelo likaSandla Somlilo. Kodwa into engayisho nje ukuthi abantu
emandleni okuphila njengamanje ukuzalwa kabusha ngibona sengathi kona kungisebenzelile ikakhulukazi kuya kwami entabeni eyingcwele iKenani kungisebenzelile kusukela kule yaminyaka kube ngaqali ke mina ukuhamba intaba ngiqali namhlanje kodwa ngisho ukuthi abantu abagulayo akusiwona amaNazaretha kuphela nabanye abantu nje abangaphilile kahle ba amaNazaretha nabo ba amaNazaretha nabo labo bantu manje labo bantu bonke bamdinga uNkulunkulu bamdinga uNkulunkulu manje babemdinga uNkulunkulu kufanele wonke umuntu aqonde ukuthi ukusizakala kukhona kodwa emandleni okuphila asiqonde lokho angithi uyayizwa lo ndaba mhlawumbe ngizwe kahle ngikuzwa kahle ngilalela ukuthi kusuka lokudala ebesikade sichaza ukuthi kususiwe lokho wasamphathe nani kodwa kungena uNkulunkulu manje kusho ukuthi kusha emoyeni yabo abantu ukuthi kube khona into entsha abantu ezokwathi basize bakwazi ukuphila kabusha nabanye abasafuna ukwazi ukuthi ubusha buyini. Ake sibuze la ekuthena ukuthi idlozi uma kuya ngokuthi kunedlozi usebenza ngedlozi idlozi uma kuya ngokuthi umuntu wayeno somebody owaye noma eneyikhwama ekhaya akwenzeki yini ukuthi bona nabo bekulandele labo somebody babo ngoba phela egcineni wena usebenza umsebenzi omdala owawufundulela kudala ayikho yini into eyayiphoqa ukuthi uhamba ulanda somebody bantwana bakaMedezi nomhlaba ubuza kahle nilalele uyabona uma sizochaza lolu daba olushoyo imizi eminingi ayikahlanjululwa ingakahlanjululwa iyona imindeni yayisebenza ngabo somebody uNkulunkulu engakafika ukuzobasiza ngoba bona bebazi ukuthi lokhu bona bayikona kuba uNkulunkulu manje lobu uNkulunkulu vele buyavuka kunombani ubona manje abantu kukhona ukuthwala ubona abantu bebaleka ubona abantu benza izinto ubona abantu bebulala abantu bengenze lutho ubona abantu betshelwa izinto abanye basemajele ngikhuluma nawe manje lokho ke njengoba ubuza lo mbuzo leyo moya sendulo yalawo madlozi isangcolile ayikakagezwa ngakho ke siyayigeza nala dem gezekala inhlambuluke lo moya igezwa kwena ugeza umuzi noma ugeza umuntu uma kuyokuthi ugeza somebody angeke ngigeza usabhadi angeke ngikwazi ukugeza indonga ngoba indonga zingaphenduka amanqotsho bemizi yamuka nje kule minyaka leyana ngingathi ngiyindongeni udonga wena hayi umuzi angisebenzi ngodonga mina udonga uwe qobo la kumzimba wakho wena kuphela ngikudingayo mina uthi ngigeze wena kodwa mawunenhlanhla uyakwazi ukugezeka emzimbeni wakho mawunenhlanhla siyakwazi ukugeza lezo indonga kodwa sabi thina manje saba amanxiwa soshowe nazinyoka lazikasaba ilenga sala indwedwe sithiwa siyogeza amanxiwa savukelwa imfezi lapha sikhafula ngamanzi sabona ukuthi hayibo ayikho phela indaba inkulu phela lento le soshawa imfezi lathizwi abane impophomeni lo muntu naye wamuka nomfuno amanxiwa nabo nababaleka nabo bathi wonke umuntu wathi uyagala phansi uphenduka amanxiwa ngakubonisa la emaqokomelo manje ngizama ukuchaza into enjalo ukuthi ezinye izinto ke kufanele ukuthi uyibheke ukuthi bona okhokho bethu bebenotikolosho emali sesibuya la uthi khona umuntu okwamuka nomfulo khona umuntu owamuka nomfulo uthi umfaka empophomeni hayi mina ngisho le endwedwe kwakwenzeke la ndaba sasiyo kwakuyolungiswa babelungisa kwakwamanxiwa bakwamanxiwa sathola ukuthi kunomuntu wakhona owamuka nomfulo ufaka abantu kade yena wayesebenza ngoSamphathi uSamphathi wayesegunya yena wagwinya yena namhlanje akatholakala hayi mina sala somla kaze kumuke umuntu la kumina namanje ungafonela umhlaba wakho uthi ungafonela ukhosini FM ayihlangani leyo nto la kumina mina ngangikhuluma kubungani mavutho nakupha ama record akho la umuntu wakwamuka la kumina kumuka ngisuka ngena ngo2 emenzini enala dema kumuka la kumina futhi angizenzi mina ngoba ukhona lo ngimthembile ngithi amandla kona wami amandla abhekene naye. Okay, ake sibuye ke manje uma kukhulunywa ngezithwalo nesikhwama. Isikhwama kuyaba naso isithwalo phakathi ngifuna ucacise lapho.
ungakhulumi ngemizi ke manje eyagezwa nani kuyenzeka yini ukuthi ucontrolwa isithwalo vele ekubeni awazi ukuthi wena ucontrol isithwalo siseyikhwameni kuphela noma sikhona nasemabandleni. Ake ngiqale lana ngoba ngifuna ukuthi impendulo yakho mangabe ngiba nayo ikwazi ukuthi ngicacele kahle. Awungiphe umbuzo la umbuzo lokuqala obuzele. Ngifuna ukuphendula umbuzo oqala. Umbuzo uthi kuyenzeka yini ukuthi ulawulwe isithwalo esambisana nesikhwama sabantu abadala kodwa sikulawula isithwalo? Kuyenzeka isithwalo sikulawula. Wena wazi ngani ukuthi ulalo umoya oyingcwele kaNkulunkulu noma umoya ongcwele kaNkulunkulu uyacacisa. Isithwalo sifika nokwaso. Sithini isithwalo ka? Isithwalo masifika sifike sithi isithwalo masifika sithi ngizokupha konke okufunayo. Ngizokwenzela konke. Kodwa wena kuzomela ungihlabele emva kwesikhathi esingaka. Ungenzele ukuthi usambhadi ke loyo. Usambhadi. Umoya kaNkulunkulu wona uthini ke wona? Umoya kaNkulunkulu wona ucwebile. Uyingcwele kodwa uyahambisana nokuhlonipha ithonga. Emake makuya ngokuthi ulungisela umuntu ake silungise umuntu kanti lo muntu mhlawumbe ucontrolwa isithwalo efike kuwena wena ulungisa isithwalo noma ulungisa ini sidiliza ukuthwala kuqala mawudiliza ehlupheka kanjani ngiyaza hlupheka sibuyisa inhlanhla yakhe yemvelo akanayo inhlanhla yena akekho umuntu owazalwe nganayo inhlanhla unayo inhlanhla yakhe yemvelo. Wonke umuntu uzalwe efumbethe left and right usuku lwakhe lokufika eliphethe ibusiso usuku lwakhe lokufa. Akekho umuntu owazalwa engafumbethe. Sichitha ukuthwala bese siletha isibuso sakhe bese isibuso sakhe simembatha njengeyinwele zakhe. Ithini indaba enhlanzi wena ubona kanjani? Wena usho ukuthi wena ngeke uphinde uthwala. Angizange ngithwale mina ngangathi phela ukuthi mina ngathwala so umuntu wangifaka usambhadi ngingazi ngoba mina wayethi uyangiqinisa efikile ngamthanda ngambona ethembekile ngoba naye ngeke uphinde uqine. Ngiphile ngiqine ake ngisakwazi uqina sengaqina ngoJehova. Uzophila impiloni ke ngisikhuluma ke mangathiwa kumanje ngithi nali idili likamgipeni mawuya lapha uzonotha. Shothi ngeke usaya khona. Akusenziwa lokho sengicela ukuphila ngamandla onyazi. Ukholwa kuyini akona ukuthwala okunye okuseceleni cha ukukholwa abekho nabantu abakholwa kubona abathwele. Cha ukukholwa akukona ukuthwala lokho okucabangayo. Ukukholwa kukuthwala umoya oyingcwele lo uthwele enhlizweni yakho. Sona sithwalo leso akukona ukuthwala lokhu kwasambhadi ngokuthi ube nento phansi kombhede wakho. Uyabona nje umuntu okhonza uNkulunkulu wamaNazaretha njengamanje ebuhleni uthwele unyazi enhlizweni yakhe. So lo muntu loyo angeke wambeka kabi ngoba uthwele ubungcwele. Ake sithathe lapha singabe sayithatha ukuthi ibe nezibi ibe nenkomo ibe nemfula ngoba uma isinjalo sikubaphazamisa abantu emhlabeni abantu abangaphazamiseki ingqondo emhlabeni abantu abaphile babusiseke banganikezi into eziningi bafakwe emgodini bangcwatshwe kuthiwa bangcwatshwa baphinde futhi bathathelwe imali zabo into ebuhlungu kakhulu inhlanzi uthathelwa kwabantu imali kodwa sikhuluma ngalokho. Nakho-ke abafundisi akaze befike yini kuwena bezocela into ezithile neyinhlanhla kuwena ake sikhulume ngabafundisi noma ini amabandla afikile ahlukahlukana ababhishophi ngababhishophi nababhishopikazi nezangoma akulona icala umuntu mayezofuna into enhle ayenzelayo befunani bona kuwena babefuna ukuphila babe nabo abantu befuna ukuphila noma ukuphilisa befuna ukuphilisa ngisho kona bazocela kwena ukuphilisa bazocela nawe wawucela kwenye indawo ukuphilisa nawe ucela indawo ukuphilisa kodwa musiyenziwe yimi bathi musiyenziwe yimi ngiyakubona ukuthi uyaphi nayo ngibona lokho imake bazocela kwena ukuphilisa ekubeni wena ucela kwenye indawo ukuphilisa phela kuyacobelelwana ukathi wena ubona amazwe omhlaba uhulumeni wala eSouth Africa uyakwazi kwamanye amazwe ethi ucobelela ujola ukuthi manje wena uzohlala wena wedwa ube ubani bathini ugobela
uhlala ugobela uGonondo mina ngedwa la into engathi sho awuyeke omunye umuntu phela uyocela nawe uthi wena kukhweba usahwebelana nabanye abantu angisawebela nje nhlobo ngiwebelana indaba ungahwebelana hayi bethi singalungile bethi singalungile badlala ngabantu wena angikhumbula abantu kudlala angifuna abantu badlala kudlalwe ngapha manje sinenkinga la esibhekene nayo wena Nhliziyo wena Hlanzi wena Mzothula Shema inke sibhekene nayo la sinabantu abahlala la eMjondolo abahlala emalokishini abanayo imali abanabo 10,000 abanabo 30 abanabo 500,000 abanalutho laba bantu la bantu kumele bangaphilini benengane ezigulayo uma uthi uyaphilisa ake sibhekeni lapho ukuthi laba bantu laba basinda kuphi bona laba bagulelwa ihlobo zethu la badayisa laba fulo zinyaka abanye banochoko balambile abanye badependa ku 350 ke lokhona yabo laba senza njani ngabo ngempela siyabathanda yini abantu thina silapha abantu mina lo msebenzi mina ukuze ubone abantu bengithanda ukuze kube namhlanje enganasethi ingoba ngithanda onganalutho nonotho mayifika kanti uthatha malini angeke ngibize imali mina lokhu zami usufikile esikoleni ngiyakhona ngibiza imali mina ayithola kodwa naselevito kaNkulunkulu yafika naloko ulethe lokho kuletha xoxiswane boniswane bese uyaphila iway forward ke manje ake singene kuyona manje ekuthenini ukuthi wenzani njengamanje uba ulaphelaphi wenzani njengamanje ngoba egcineni sikhulumile ngawe ekuthenini ukuthi kukhona into ekuyenzeka kuwena empilweni yakho wenzani njengamanje kube nzima kakhulu empilweni yami kodwa futhi ubunzima bakhona ngiyambonga uNkulunkulu eyingcwele esebenza kakhulu ngiyayibonga kakhulu inkosi yamaNazaretha ngibonge nje nothando lobuNazaretha namaNazaretha akhuziwe unyazi ukuthi kalesikhathi kade kunenkinga angakwazi nanokungena kodwa kubalekile njengamanje ngiyathembisa ukuthi uthando enginalo abantu bonke imiyalelo noma umnyango ongena ngibasa emandleni onyazi lwezulu ebuhleni wenza njengamanje phela ngiyasebenza phela uyangazi usebenza kanjani sho ukuthi usebenza kanjani ngiyaye ngihlole isidalwa kumuntu bese umuntu ke ngimiyalelo akawunikela kanjani akanikeli kumina ke wena utholani ngalokho phela mkhulu phela Hlanzi ngeke phela ungakhanyisi phela mawusufikile phela lo ukhanyisa ngakho njengoba nje ngishilo okusho ukuthi uyalapha ngiyalapha ngiyahlola kuphela hayi kodwa uyafika emzini umuntu bakuya ngokuthi faye yobethelele noma eyenzani hayi kwamanje Nhlanzi ngimile kuleyo nto leyo wenzani ngiza uza kumina bese ngiyogeza asikhuluma iqiniso ekutheni ukuthi uphila ithongo lakho likuyalela ukuthi wenzani ngicela ucacisela ngiyabageza ngihlambulula amadlozi kubantu ngiwageze empophomeni olwandle edamini makuya ngokuthi umuzi mhlawumbe uthunyele izilwane wenze njani uyafika khona kukhona abantu engixhumana nabo ekuyibona ukuthi abenze leyo offer leyo ngoba mina angikwazi ukwenza lokho ngoba mina umuntu mayeyobethela uyasebenzisa imithi mina umuthi angusebenzisi ilokhu ngaba nabalandeli empilweni yami aba over 500,000 so leqaleni ngicabanga ukuthi noyedwa kubona ake sibuyele emuva isesigoqo kube khona oyedwa wakathi ngake mina ngamnikeza umuthi ake sibuyele emuva sesigoqo nje asibuyele emuva sesigoqo ekutheni ukuthi abantu namanje basabonga ekutheni ukuthi wena ubasize kakhulu phambilini sibabonile sabona kakhulukazi bekhomenta kwivideo esike sayenza phambilini uthini mfowethu kubantu ukuthi bekukhumbule ngoba phela wabasiza akungabe phela ukuthi wabasiza kwaphela kanjalo kwathula bekukhumbule nje umuntu eqhamuke nje ethi awubambe nanti imali laphana uyocofa emshinini uthola imali ethile ngiyabonga kakhulu lolo thando lolo lingaka bantwana baseningizimu Afrika bantwana bakamveli Nqangi bantwana bakaNhliziyo bantwana bokuphila bantwana besilo sama Afrika bantwana bakaJehova akukho okunye engakusho uthando oluvezile
lungaphezulu kothando engeke ngalibona ukusuka nje kuleli amaviki edlule namanje kuze kube manje. Ngiyanithembisa ukuthi ukuphila kunina kuzoba khona lapha eNanda Dam. Ofuna ukuza afika amandla onyaza ayaphilisa. Amandla onyaza aqeda ubuqili. Amandla onyazi wona angisiza ngaphuma kuleya ndawo ebengikuyona ebithandwa yimina ngayithola intethelelo. Mangithi unyazi ngikhuluma ngoShembe, inkosi yasebuhleni, uNkulunkulu wamaNazaretha. Engithi nakimi uNkulunkulu. Ngisho ukuthi ke sidla amafa zezulu nani lonke nje enikujabulelayo nabangakholwa ngoba amaNazaretha asewona wonke la emhlabeni. Ningaphatheki kabi nje nithi awu wakhuluma kanje lo ngoba simaze nje cha intethelelo sengayithola kuyena umnikazi wentethelelo. Wangifaka phakathi emasango naseJerusalem amasha ebuhleni bokuphakama. Wangamukela ngezandla ezifudumele, wangangixwasa, wangasho lutho. Ngisho ukuthi ke ukuphila yanithembisa ukuthi cha nizokwazi ukusizakala, sizoxhumana, sibonane kodwa ngilapha manje esikebheni lapha ngasigcina semakhontenini la ngakhona umuntu azokwazi ukungithola khona esokwazi ukukhuluma khona yonke indaba bese wonke umuntu uyahamba uya kuNkulunkulu uyonikela unikela ngembuzi uyaphezulu ufanele ukugeza idalwa zakhe uyayalwa phezulu ufanele uthikhle ingane ngeke bengikwenza lokho uyaphezulu kuyeke lokho kwami okudala engakwenza ngoba intethelelo ngayicela kuNkulunkulu ngisho lokho ukuthi ke ngiyanithembisa ukuthi namanje ukuphila nisazokuthola emandleni onyazi nisazokuthola nje futhi kakhulu. Inamba otholakala kuyona wena uma bedinga wena? Inamba abazongithola kuyona abayingcwele nabo bonke nje abantwana bakaNkulunkulu eAfrika yonke belalele abamaNazaretha nabangawona bangabe sebethi khethiwe 071 438 9480 071 438 9480 bese esibili ithi 072 158 2987 072 158 2987 ngithe qale 071 438 9480 bese uthi esibili 072 158 2987 into engizoyisho nje nengicela ukuthi ngiyibeke ngicela kucaca abantu babeza manje kimi Hlanzi abasazile kusandla sebeze emandleni onyazi Masana cha awuphamisa isandla nje nawe akusekho lokho umboniwe ngiyacela intethelelo ngicelile kuloko kudlule ngamukelo abantu babeza ngicela abakhululeke nje bangasabi ukuphila kwabo kusemandleni onyazi ngoba lento iyangihlukumeza nenkosi baba ngeke usasho kanzima ngoSampati uSampati mfowethu awukulandeli kumanje ngeke usagoqa manje uSampati ke usangilandela ngoba inkosi yangiyalela ukuthi hamba eNanda Dam. Ayikho yini into ekulandelayo? Ayikho njengabantu engilandela into engilandela njengamanje umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele. Ya, lo moya unesho ukuthi uSampati akasekho manje. Akaguqulile wena. Ngaba ngimuhle kanje, ngaba ngimuhle kanje phela. Uyabulala phela uSampati ukukhumbule lokho. uSampati uyabulala Hlanzi. Ungakuthatha kancane lokho. Uyabona ngikutshele ubona befa nje befa kunabanye umuza kwethu waseMaritzburg engibuya angifuna ukumdalona. Uyakhumbula ukuthi washona kanjani? Bamngqokhoza uSampati uhambe uba lokhuzane uba uyamkhumbula lo bamngqokhoza uSampati lo unsizwa yena sonothebile babakethe okay uyabona manje uma no akubona ukuthi abagcwele bangaphatheki kabi masikhuluma ngeinterview kumnandi siyahleke ngoba kusuke ngaliwa phela kusuke akona ukuthi mhlawumbe masenza izinto zethu sikhuluma ngodaba nabo bangitholile abantwana benkosi bafuna ukwazi Yesu uSampati ngeke asakwazi ukunginqoma ngoba nalo wayezithi uSampati naye wafa wakhumala isisu wafa lokunika uSampati lo wafa wanginika uSampati wafa wakhumala isisu
waphuma amaselesele eh emlonyeni. Wathi omnye umama emshiyile nabo samphathi nganqaba mina ngathi mina ngeke ngisalunga nami ngizohamba kwafika imoto zami kwaphela yonke into ke leya ngasesikhathi. Akulungile mfowethu sixoxele namhlanje ngelinye ilanga abantu babesikhomba ukuthi asikubuyise sizokubuyisa soqala sonke kulungile cha akufunakali ke ukuthi bakalokhu uzalibona bakhuleka beze uthando lukhona inhliziyo ikhona baphatheke kahle ngiyabathembisa ukuthi angithengi amandla ani kanjani kodwa ngangivele mhla ngiqalile ukusebenza ngiqale ngali ibandla ngiqale ngibandla ngiqale ngawa amandla esonto ngisafunda esikoleni ngaya enkosini uThixo ngathi baba kunento engehlelayo kanje yathi inkosi ngibusise ngayo unyazi nento yaFerikop so ngizama ukuchaza ukuthi akusikona bese okwami uthi nami ngifuna nami ukubona ngicwebezela kodwa manje ke uzoxebezela kahle manje uxebezeleke ngesizotha ngoba kudlalwe ezulwini kodwa ke ngesikhulume kakhulu silokhuzana mfowethu sesigoqa sesiphelile abantu abangawulandi uSamphathi mozobaxaka wena wenziwa mhlawumbe umngane ngenza umngane kodwa ngifuna ukubasiza cha baningi bayafa baba black out uSamphathi oyenza into yokuqala nje uba black out mangabe ungeniswe ngotshwala uSamphathi uzokwenza nje usangane nje ufike lana wethe ephambene yazi uSamphathi is not akusikona ukuthi usebenza abantu kuphela uSamphathi noma yiphi business osukuyenza uthothi uxabana nabantu uxabana nonkosikazi so uthanda ukhona othanda abafazi nje kuphela nje uthanda laba amantombazane nje ugcine senganaki ukuthi umuntu uganile kanje iwona uSamphathi loyo uSamphathi ke loyo uSamphathi uwenza ukuthi angabe sanaka angabe sazi akufunakala ngeke utshela ukuthi mina ungathi unemoto eyiningi uganile unamakhosikazi akho uthi ubhizi mawufika endlini uzonke uthi ubhizi ayinabo ngabe ibhizi ngalabafazi athi babonile wabasukela wasusemzini yakho bazobafaka la iwona kuSamphathi loyo ngaba lebhadi ke kathi usabuza lwabuzo khona kuze sobalekelile sesiqeda uthi uzoyibuke lo ndaba unkosikazi wami walanda uSamphathi kwenye indawo lapha eNtshanga ozobaba mina ziyazala lezi zinto imake uSamphathi wena ulando Samphathi usethi uyena ulotsholwa ngoSamphathi mina ngangawazi uSamphathi kodwa ngafa kwangazi kodwa wagcina ngiyubona phela yona into basuyibona iphile utsawu lento kanti umlobola ngoSamphathi yes okay yena ulandela wakhe na uSamphathi naselando wakhe ubona mina Kaizer versus Pirates whatever so wesikhuluma la kaMfazi noSamphathi kulungile I think samthola unkosikazi akatholakala yabona ke uzosinika inamba yakho unkosikazi emthola ukuthi eze kulandela uSamphathi ke ukubamba wena ebene umlobola kodwa kunendlela ezokwenza ngayo nini ukuthi limthola hayi samthola right ngibukela betha mina nawe ayiphinde idibane usahlasa umlilo ade nginayo le inethezeka TV igama lami ngumzothula umfuka Shembe umfuka enhliziyo emashumshumi sizothi kunazonke insizwa eNingizimu Afrika engaphansi kwami ayifakile egini yipha